Lubuhlungu namhlanje sikhuluma la noXolani umfaniseni empeleni uXolelani umfaniseni wakwaNkwanyana lapha na ke endaweni yaSondini esigodini saseMkhazana owenza ke umatriculation esikoleni lapha na ke eNdlovane High School unenkinga ke ukuthi nesifo singajwayelekile la kunesimila esimila lapha entanyeni nje intamo yakhe iyakhukhumala kakhulu ngendlela eshaqisayo umlaleli sinaye la istudio uvuvukela umqala kakhulu ngendlela esabekayo lento ke emphethe ke eza ukuthi impilo yakhe ke ngempela ibenzima njengoba ke engasakwazi ke ngisho nokuphenduka njengamanje aphendule ikhanda akakwazi nokumenza akaphazamiseke esikoleni njengoba ke seqala nokubhala nje ke osayithatha isinqumo sokuthi ke cha ahoxe nokuqhubeka nesikole nakuba ke ebenza ibanga leli ke likaMatriculation hambisana ke no baba la oyinduna yesigodi khona lapha na ke eMkhazana umnomzana ke ucela impilo uNkwanyana ukhona ke uMdu Fokamkhwanazi wenhlangano Ithuleleni mfowethu kunjani siyaphela ngoba noma ungathi shunje kodwa Mkhwanazi yini namba fethu ehlela ingane utholana kanjani nabakwaNkwanyana angibekele ngoba nabayele emakhaya nabadedeli bohlelo ikunhlangano Ithuleni njengamanje sesithola sesingena umkhakha esingawazi nathi ukuthi siholela kephi into enza abantu abagulayo abalethe izifo ngokwahlukahlukana zokuthini izifo ezahlukahlukene abanye balithola usizo masibacelela usizo nomndeni wakwaNkwanyana ke nako kunjalo wasithinta ubaba uNduna wathi nansi ebhekene nenkinga cela sizomlekelela sashaya ukuthi ke asinayo transport kaThuleni into yokuhamba kwaze ngoba kwaphoqa ukuthi yena ubaba uNkwanyana ngoba ethi ngifisa nifike eThuleni ekhaya nizobona usizo wakhipha imali yena ubaba uNkwanyana waqasha uUber ukuthi uthathe thina la uThuleni usilethe ekhaya cabanga uyagulelwa le mali ifuna ngabe uyifaka ekutheni umntwana solo uthola usizo but ngoba naye ngalithola usizo nami kwaba buhlungu nje sahamba sasawufika ekhaya sasibona isimo sikanje sathi sizozama ukuthi ke sibalethe ukhuzini sizocela usizo ngiyazi nihlala nibhekana nezimo ezihlukahlukene mfowethu kwathini nina manibona isimo somfana sinje sengibonile jazi sengibona okuningi nokukhulu but nami ngafika wangethusa lokho wangishwaqisa nje yabo noma isimo abhekene naso umfazi athi noma sixoxa nayo sezweka ngisho ukufunda sathi siyayibuza ukuthi yini lento yabo bathi ke sibayisho dokotela indlela abayisho ngayo but ke saphuma nathi ndisingazi ukuthi sizothi sifusini lesi yabo esikanje bakhona ke abazali bayinsizwa ubaba uNkwanyana njengoba sesishilo sibingelele zikode sikwamukele emsazweni Khoza FM ngiyabingelela kathita ngiyabingelela lonke engaphakathi kancane nje ngicela usondele nje eduzane lapho ngiyabingelela kathita hayi khona lo mbhobho wethu ngicela sisebenzise lo baba obonike baba ngiyabingelela kathita singaphakathi emsakazweni ngibingelela uMkhwanazi kuThuleleni ngibingelela lonke ithimba elingaphakathi ngoNkwanyana mina ngisukulunde eMkhazana ngokuhlupheka ke kwami okungiphazamisa kakhulu emoyeni ngoba ngigulelwa umntwana wami kulesi simo akakiso nama ngazi ukuthi yini sengihambile ke inesikhathi singanani lento imqale kuyela kuDisemba ngonyaka odlule kwayiqhubu kwaqala kanjani kube nje iqhubu elinjengefa khona lento eyimile la ebantwini sibiza ngefa lapha ngemuva laphuzaneni ingebuhlungu futhi cha ingebuhlungu emva kwalokho ke yakhula ke yalokho ikhula ke wahamba waya kodokotela siqale lapho Lundi edolobheni dokotela wasiphosa eBay waqhubeka umfana waya khona eBay bafike bathi cancer ngesizathu ke nami ebesingiphazamisa somfana ube nokukhonza nje isikole ngendlela engixakile kuthe lapha kuJune umfana engaphakathi lapha esibhedlela wathi baba angiluboni usizo lapha
sebethe i-cancer baqala iy'nhlelo zokwelapha Baqala iy'nhlelo. ngokwehlelo lokwelapha i-cancer. yebo lokho bathi ikhimo yebo kodwa wayebona engasizakala Kwahlanga imuka nomoya. yebo emva kwalokho wathi ngoba usacela ukuthi ngoba lento ayikabi inkulu akethi kuyoqhubeka esikoleni ngalendlela akayibuka ngayo hayi emva kwalokho-ke ngibese ngiba nezimo-ke nje nami zegceke engingayitholi kahle ngoba khathi ngifisa ukuthola usizo ngokwey'ndlela ey'ningana la okukadokotela ngokwabantu okuyibona abaye bekwazi ukuthi badonse babuke nesimo sekhaya ngoba lento kunala okuye ukuthi uma ngabe umntwana esesibhedlela njengoba angithi nje uke waya kufika ekuthenini kuvele nje kuqhamuka umntwana esuke ekhaya elikhulu ikhaya elikhulu-ke lami la engiphume khona alikude kakhulu